Simkhupheni uStyenga namhlanje sifisa ukuthi amabutho ebambane ahlangane ngendlela ngoba siya lapha manje uStyenga ngoba phela uStyenga umhlaba uhlangene lapha uStyenga sifisa ukuthi amabutho ethu njengoba eqala nje ehlangana hayi singahamba ungifake uTikTok futhi uvele namhlanje ngale ngibona Polisa,
Romatol. Yes. Ungene ngenkani esizwe ningafuni ukuxoxiswa ngofanele menzisi. Ungene ngenkani. Angithi angikuthukanga angithi. Hayi. Abakithi lezingane. Angeke ukuba nenduna bafaka induku ngabo siyadlala siyaphila weshe Lalelani wensizwa zakithi ngiyazi ukuthi lensizwa niyayazi. Woza lapho mkhaya. Woza la mkhaya, woza la. Anima mfowethu. Awuthi kancane mkhaya ungadinwa angikuxosheza. Wensizwa. Ela mina bafowethu umculo sewonakele ingane zakithi. Abaculi babeculela thina sizinsizwa kudala niyezwa yini? Abaculi namhlanje abasaculeli thina. Msacela bafowethu umuntu ongamazi uSaliwe noGqizeni. Cela nibazi naba labafana labo. Nihambe niyolalela ingoma zabo.
niye kulalela ingoma zeyinsizwe eziculwa ngathi insizwe icula ngathi intombazana. Wesaliwe insizwa yayicula iculela intombi yayo bese kuyintombi ithanda leyo ngoma ukuthi le ngoma icule insizwe iculela intombi yayo. Insizwa ingayibeki kwi-position yokuba intombi mayicula. Uyangizwa mkhaya yabona into nikhuluma umculo wangempela bafethu. Ngicula umculo wangempela ngifuna mina ngifuna ukusho lokho. Ukuthi mina ngisho futhi. Awuze kuyasangana. Siyakhuluma sikhuluma into ebalekile la. Sikhokha umhlangano namhlanje. Nensizwa bese sibajela ezisifuna sisikwenzile bese sikuzela. Sesiphethe njengamanje sesiyahamba futhi. Asinalo nje ukubona isibona. Bona silwe kakhulu sakhona ngoba bebona induku zethu. Zinjena nje igazi kodwa. Shukura.